Isizathu sokuthi sikuthinte namhlanje ingoba uyatrenda kulezi insuku ku social media. Mhlawumbe siqale siconfirm ukuthi eyakho le social media, wena opostayo izinto ezivelayo kuyona? Yebo, eyami, mina opostayo, mina opostayo. Indaba imayelana no DJ Tira. Uqala nini ukuhlangana no DJ Tira, for umuntu ongazi? Naqala nini ukusebenza ndawonye? Ukumazi DJ Tira, ngimaze after i Clash of the Choirs. Kwakuyi competition leyo yayingenelwe i-Team KZN. Wayewumuntu owayesikhasa kakhulu njenge celebrity. Umuntu owaziwayo wala eMzansi. Kodwa ke siye saqala ukusebenza naye ngo-2017. Okay. Siyabona konke okubhalile, kodwa mhlambe nje siyafisa ukudlula kancane la. Wake wayibika yini mhlambe noma kwaba nobudlelano benu? Sakushela nje. Sakushela. Mhlambe Yeah, yebo, wazama ukushela mangiphuma kwi-clash. Oza kwethu ekhasini kwi-team, they will know, because wafika nje ehhotela esasikulona ezobona mina. Ngokuhlonipha kwaye uchoir master wethu, engiyengithanda ukumdala igama, ngamlalela, kodwa ngazi ukuthi ke ubhuti angimthandi. Kwase kwabe ukuthi ke angimqomanga ke kusukela lapho, ngoba vele ngangingamthandi nje. Konje uthe Kodwa wazama ukutshela khona lapho. Konje uthe umuphi unyaka? U-2014, after Clash of the Choirs. Okay. All right. Isiphi mhlambe isigameko nje sikhumbulayo? Mhlambe khona nani ke nadlula mhlambe emanzini amponjwana? Kulolu suku engikhuluma ngalo, ngokukhumbula kwami, amanzi amponjwana ayengekho sithi, ngoba sasi kwi photo shoot. So nje sasibhizi sikhumula, sigqoka, yabona nje ukuthi sishutha lo lento le for i-album le Afro Summer 17. Ayi, angikhumbuli ngempela kulophuzo oludakayo, ngifuqa amanga, angikhumbuli. And then yini ikhumbulayo ke ngalo lolu suku? Kwase kwenzekani le kwenza ukuthi usolo ukuthi khona into eyenzeka? Okungangenza ngithi ngaya kwakhe or okungifikisa kwakhe ukuthi i-studio, from i-studio la sasikhona, kwakuzoba seduzane ukurequesta from his house to my home. Okuwukuthi vele ke waye wayenganqeni ukuthi asibize lo Uber, yabo, makuyizinto zemsebenzi. So nakhona lapho kwakuyena ngangizolinda yena ukuthi maye seqedile akakwenzayo, angirequestele ke, bese ngikwazi ukuya ekhaya ke. La ngabe sengithuka khona ukuthi ayi, ngisengivuka kanjani manje kuseni la eduzane kwakhe, ukuthi angikho ekhaya, uyabona? Uvuka. Kanti ke futhi okunye engingathanda ukuthi kwazeke ukuthi kwakhe ne-studio kuyigceke lodwa. So uba bengibona lapha abantu be comment abethi wawufunani nakwakhe, kwahlungu kwathini, kuyigceke nje lodwa ekuhlukene nje iminyango, but kuyinto eyodwa. So yeah, ngangilinde khona ukuthi angirequestele kwakhe. Angazi ukuthi kwabe sekwenzakalani ke. Ngiyacabanga ukuthi futhi njengomuntu phela mawufikile, cishe he offered me some food or a drink eyangenza ukuthi mhlambe ngize ngigcine ngine blackout, ukuthi ngiphaphameke eceleni kwakhe. Uphaphama ngekhathi zini? Ngiphaphama nje ngakusasa ekuseni. Ngizokhumbula futhi ukuthi kwakuyisonto, ngoba uma ngivuka uyafika kancane ngqondweni ukuthi ngaphezulu waye wayengagqokile yena, ne, but angimphenyanga, ngamfica amanga, wayengagqokile ngaphezulu. Kuba ukuthi ingqondo yami ithi it's a Sunday. Ngiyibone futhi kancane eshaweni ngigeza till ngibona sengigqokile. Ileyo nto engikhumbuza ukuthi kwakuyilolo suku, i-outfit engayigqokile on that day, because i-outfit engashutha ngayo kwi-photo shoot, and it was a Sunday, because yabona makade uhleli nesithandwa sakho, umuntu then useyakuvalelisa and ungithinta ngendlela engathi nje ucomfortable, yabo, yimi ngedwa odidekile ukuthi ayibo, kwenzakalani la, engathi usenanokunengi ukuthi engathi ubefisa ukuthi ngingamuntu ohambayo, uyayibona leyo nto. And I was like, no, ngicela ukwenza into right and Sunday, mina ngicela ungirequestele ngiye enkonzweni. From there ke ngasuka ngaya straight enkonzweni. Futhi usuku lami ke liphelela lapho. Yonke into nje was like blurry nyana, yabo, mangathi usaphupha, usadidekile, usayibuza nje ukuthi kahle kahle kwenzakalani nje. Kwangangi kuleso simo kanjalo. Ku recollection yakho izinto ezenzeka, uyakhumbula ukuthi uvuke ugqokile or ungagqokanga empedeni? Hayi no, angikhumbuli ngivuka ngingagqokile or ngigqokile, angikhumbuli. Angifuni ukuqamba amanga, angikhumbuli. Mhlambe Angikhumbuli, but I know ukuthi into engangigqokile cishe kwakuyisiketi futhi. Kwakuyisiketi ngoba leso siketi engisikhumbulayo ukuthi ngahamba ngaso ngaye enkonzweni. So angikhumbuli ukuthi mina ngavuka nginqunu or ngangingenqunu. Njengomuntu oshocked, uyangena uyobha, uyogeza, umzimba wakho uyakutshela ukuthi khona into engathi yenzekile, or mhlambe nalokho angeke usakukhumbula njengamanje? Yes, uma umuntu wesifazane uyezwa ukuthi khona into eyenzekile la. Uyakuzwa nje lokho ukuthi khona into eyenzekile lana. Kuye ukuthi ke ngangenayo ishow yabo ngoba ngisadidekile. But ngase ngigcwaliseleka nangendlela akasafisi ukuthi engabe ngiyahlala naye ngayo. Yabo ukuthi hayi man, if bekungekwazi ukuthi kungenzeki lutho and then the next day lo muntu behave kanje, uyayibona leyo nto leyo. Ngoba phela kumele ngabe sonke si in shock kubeke kuthiwa mhlambe whatever mina bengithathile ngayizolo nayo beyithathile, yabo. Kumele sithi masivuka ngakusasa sonke sithuke ukuthi ayikwenzakalani la. But no, yena he was too relaxed ukuthi ngingathi mhlambe akakhumbuli ukuthi kwenzakaleni. Mhlambe omunye umuntu uzothi njoba sibheka nasey'nkundleni zokuxhumana, bathi abanye umsuka wendaba, uma silalela ngendlela obhale ngayo, umsuka wendaba ey'nkundleni zokuxhumana ubungeneme ngey'mali okwakumele uyithole zomculo enani kade niwenza naye uDJ Tira. Ungathini kulaba abathi hayi, isizathu sayo yonke lento ingenxa yokuthi mhlamba ama payments akho awatholanga, awutholanga ukukhokheleka, mhlambe yikho usukhipha into ukuthele njengale, bese bethi abanye futhi ubuthuleleni isikhathi eside kangaka? Mhlambe kungaba yilo mbuzo omibili yabantu izinto abayibuzayo ey'nkundleni zokuxhumana. Okay, sisi, to be honest, mina bese ngilahlile ithemba ngamaculo ukuthi khona mhlawumbe imali engiyithola, yabo. Bese ngilahlile nje futhi ngangenza uxolo nje ngakho. But ukuqala kwami ukuposta vele kwakukum expose ukuthi udlalile ngathi siyama upcoming artist. But then ngithe mase ngibona indlela katatazele ngayo esabona nje lawo ma post, ngabona ithuba lokuthi hayi ke, ilo leli thuba ngoba uyafisa ukuthi ngiwadelete yabo lama post, ukuthi angivele ngivuselele yasuku ukuthi ngicela angichazele ukuthi kwenzakalani, and that was my only condition, ukuthi ke na ke ngingathi mhlambe after that ke sekukhona ke imali engingathi ngiyayithola yamaculo yabo from him. Kahle kahle mina I made peace with amaculo ukuthi awangenzelanga lutho njengoba mhlawumbe ayichaza. Ikona nje lokho engingakusho ukuthi ngithanda ngibona ukuthi useyatatazela or uyanyakaziseka ngendaba yalawa ma-post, ngabona ukuthi okay, ngicela ukubuza ukuthi kodwa kahle kahle kwenzakalani ngalolu suku, ngoba bekuwusuku nje ebengizamile ukulibhlokha ngayo yonke indlela, yabo, uma uzopretend engathi into ayikaze yenzeke, kodwa deep down bengazi ukuthi lento iyangihlukumeza, yabo, ngoba mina ngumuntu okholwayo and every time kubizwa ama-altar call wabantu abalale nento wrong, the first person that came to mind or the first day ebelifika engqondweni yami was that day ukuthi hayi man, there is a day where I really don't know ukuthi kwenzakalani. So bekuyiyona inhloso yami ukuthi angithole i-closure, yabo, ngikwazi ukuchazeleka ukuthi kwenzakalani, bese-ke ngiyawadiliza-ke nalama post asekhala ngayo, ngoba bengingeyona inhloso yami nokumngcolisa ngegama lakhe, uyabona. So nje it's not about imali, and if it was about imali, kade engibuza ukuthi ngifisa ufisani, ngifisa ufisa angisazi ufisa ukuthi angenzeleni, mina ngifisa ukuthi angenzeleni, yabo, but bengimtshela ukuthi I can't come up with the amount yemali engathi isusa yonke mhlambe lento engi-experience, except for ukuthi wena bhuti ungichazele ukuze ngibe ne-closure, ngibe ne-healing, ngikwazi ukuthi nami ngiqhubeke nempilo, bese sikhuluma ngokulungiseka kwamaculo-ke. Kahle kahle nje isifiso sami kwakuwukuthi yena akachazele mina. Kwakuthi kwakhuluma nabo kuyakubeka ukuthi uyasaba ukuthi ngizomblasta, nokuthi mhlambe what if nothing happens. Vele angikholwa-ke mina ukuthi umuntu angenza into yokuthi umuntu angakhumbuli kahle ukwenzakaleni ngayizolo, ebezokwenzela ukuthi akulale nje kungenzeki lutho. Akuyenzi sense kimi. Awucabanganga ukuya emtholampilo? Akufika Indlela engangisa shocked ngakhona and in disbelief. Angikhumbuli ngempela, yabo, umtholampilo was the last thing on my mind. Angifuni ukuqamba amanga. All right. Angifuni nje ukuqamba amanga, was the last thing. And into mhlawumbe engingayicacisa ukuthi I've been in a similar situation, uyabona, ngisayingane. Bayazi abake mhlambe babasesimeni kanje sokuhlukumezeka kanje. Ngisayingane kwake kwaba nezinto ezikanje empilweni yami, and lobo buhlungu bokubona abantu bekhale ngibathandayo, bokubona nomndeni wangale uhlukumezeka, I don't think I was ready ngo 2017 to go through a similar situation. Manje sekumele ngibhekane nomhlaba wonke, njengoba ubona nje kuma social media wami manje kwenzakalani. Ngiyathukwa, yabo, ngathi nje khona abavele badilizwa ibhasi, bangithuka, of which nabo angibagxeki kakhulu. And I pray ukuthi makuwabantu besifazane engathi uNkulunkulu angabavikela nezingane zabo, ayivikele. Nje mina ngiyabaxolela, but this story is my truth, and now I feel like it's the right time because sengikhulile ngokweminyaka, ngokomqondo, even spiritually. I don't think back then ngangaba nawo amandla okumelana nalento esengibhekene nayo manje. And phela u DJ Tira umuntu omkhulu kabi kwi-industry, ukuthi ungavele uthi ukhuluma kalula kanjalo ngento efana nale, yabo. Look, asivale. Ngiyazi ukuthi nawe uyasho ukuthi uyababona bayakuthuka, basho ezinye izinto lapho. Kufanele sikubuze lo mbuzo noma ubrutal unjalo. Abaningi bakhala ngokuthi ufike wathula kwaze kwayimanje, ubungenankinga if ukuthi benga ubezokukhokhela imali yakho. Indaba yaqala ngendaba yemali, then uzuqalile baza basebenzisa amagama ukuthi uzama ukugibela phekwe igama lakhe eleyibrand aselakhile. Kumuntu one onomqondo onjalo nokukhuluma kanjalo, ingathini response yakho yokuthi uzama ukucekela phansi career yomuntu? Wawuthulile, wawungenankinga nakho, usekuvumbuka manje. Ngiyacabanga ukuthi kuma screenshots engiwathathile, and bengisakustressa namanje ukuthi akusisi isifiso sami ukungcolisa igama lakhe. Khona la ngangincenga khona, ngize ngithi mhlawumbe angacabangele nalabo abangayithola sengifaka amagama abo, abangangeni kakhulu kule ndaba lezi, njengoba into usho ukuthi iqale ngomculo, yabo. So it was never really about ukumdestroya ne-brand yakhe, nani nani. Ukuthi nje it's unfortunate ukuthi sekuhambe kwazi kwafika la, but ukube ubekwazi ukungichazela, ngathola le closure bengiyitholile, mina bengizoba at peace, ngisuse yonke into engibhalile. Kodwa ke manje sekunzima kakhulu ngoba uDindo, sisimroza nawe uDiki Sigqemeza, sekukhona nabanye besifazane abangithintayo abashoyo ukuthi they've experienced the very same thing engikhuluma ngayo. So manje sengiyabona, hey, maybe uNkulunkulu uyangisebenzisa, yabo, ukuthi ngikwazi ukukhuluma, ngikhulumele nalabo abangabanga nesibindi sokuma ukuthi hayi, into kanje nami ke yangehlela ngaye futhi umuntu oyedwa lo esikhuluma ngaye. Look, asibonga kakhulu. Isikhathi sesivele sisishayile njengamanje. Elakho lokugcina ongafisa ukushiya nje nabantu bonke baseNingizimu Afrika ngalolu daba lolu? I-story sami sinjalo nje, bafethu, iqiniso lami leli, futhi I am willing to even go to court, ngime phambi kwemantshi, ngichaze njengoba ngichaza nje. Ngiyabonga kwabangisupportayo, kwabangithukayo, nabacabanga ukuthi mhlambe ngidinga ama followers. Ningithuke niqede, bafethu, bese niya unfollowisha ke, kulungile ke. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi bakhona abazosizakala, abanye besifazane abazokhona ukuphumela obala bekhulume ngenkinga efana kanje, ngoba kusuke kungesiko ukuthi ke umuntu esifazane uyibizele into kanje, yabo, and kuba buhlungu uma usugqekeka engathi manje ibe kuyiphutha lakho wena umuntu esifazane. Lokhu siyabona, uvula icala kumaphoyisa namaphoyisa asemzansi? Izophelela khona mangibheka, baba, ngoba namanje incazelo angikayitholi. Okay. Look, siyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sikhulume nawe, Luke Ntombela, mayelana nodaba olumbandakanya uDJ Tira. Noma ke engekho njengamanje kule interview, kodwa nje bekuwukuthi sizwe uvo lwakho njengomuntu ke okuwena oqale waveza einkundleni zokuxhumana ukukhathazeka obhekene nakho. Besifisa nje ukuthi sizwe imizwa yakho nohlangothi lwakho nomlaleli esekhaya, njengokuba ke ebefisile ukuzwa. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami, sisimbali.